Sula inyembezi mama, sula inyembezi baba, yebo kuzolunga. Ah, yebo kuzolunga mama, kuzolunga baba, mfowethu, dadewethu, kuzolunga. Ilinzima kulomhlaba mongenamali, mongenamali. Ilinzima kulomhlaba mongenamali, mongenamali. Kodwa bekezela, nyamezela, uzophumelela. Bekezela, kodwa bekezela, nyamezela, uzophumelela. Akhona mntanami. Uyazi nginento engikhathazayo. Kunjabula ubhuti wakho, angazi ngizomenze njani manje mesenza kanje. Nje manje usikhotheni ma. Oh, uyamazi nje ubhizi notshwala. Nalo mculo wakho ngingawuboni ukuthi wenzani. Kanti ubhuti wakho ubhizi khona kuzamayo, mina iyangidla ngampela le nto. Ukhombisa ungamnandi abapho manje wena. Ma? Yona engathi ayikhathazi le nto. Hayibo. Ma, why mina kumele ngiyikhathaze ngoNjabulo? Uyamazi mos uNjabulo ukuthi unjani? Ubhuti wakho nje uzothina ungayikhathazi. Le nto isisemahlombe ami kuphela ke manje la ekhaya. Hayi, shuthi umuntu uyofela kona ukuthi ngizalwa naye uNjabulo. Ngizomenze njani ke manje mina mntanami? So Sipho sethu, awukwazi ucabanga ukuba nefoni? Ah, uma benobaba bafuna ungithengela ifoni. Ngithi uyabona-ke baby, sefake i-influence indaba yamafoni ekhaya. No, sithanda sami, ayikho into enjalo. Ifoni iyayidevelopa ingqondo yengane. Kodwa baba, mina ngikhathele udlala ifoni yama. Hayi, tshela yena phela akuthengele. Ayithi uyena uthi akube namafoni la ekhaya. Bengitshele nje noTholani ukuthi athengele uboy phone. Ayikho right lento yokuthi ingane ingadlali ifoni. Kufanele iyadevelopa ama-skills, babe. Eyi sothi anambe noBook TV ngale ngifuna ukukhuluma noma wena. Bengicabanga ukuthi umntwana wethu simvulele i-akhawunti, then ezothi mekukhula akhulise nayo imali yakhe simbekele yona. Yeah, no, idea right leyo. Sisalapho nje. Bengicabanga ukwenzela i-surprise nyana. Hawu, yazi ngiyayifela ngama-surprise mina. Ngile ngizokwenzela kodwa uzobona ngami. Ngalokhu ngibuza ukuthi surprise yani. Cha, bengisafuna ungidlebela ukuthi surprise No, yani. akusayona phela i-surprise mase ngikutshena. Hello mfazi. Hayi. Yes. Ya mantombazane. Lalelani-ke, akukuningi engikuzelela kunina. Sizwana? Zonitshela ukuthi seniqala ukwenza into engalungile kweyami indawo. This is my territory. Imina umuntu ophusha umshikashika wengidi la, hayi nina. Imina umuntu ophusha leyo nto. Uma kukhona ofuna ukuphefumula futhi ngalokho, angaphefumula manje. Hey, Sibeko. Akizwe, uyazi ukuthi mina nosisi wami sikuhlonipha kanjani. Ngaloko akusho ukuthi wena dayisa ingidi, udayisa iwunga. Thina soqhubeka sidayisa ingidi. Wena usufuna ukukudayisa konke, uchaza ukuthi thina silambe. Lalela la. Nalezi inkulumo oyikhulumayo, kodwa kufanele nazi ukuthi kukwami. Angeke ngitshelwe yini ukuthi ngenzeni. Kodwa-ke, kodwa ngifuna ukwazi. Ngiyayizwa into oyikhulumayo. Kulungile. 10% uza kumina. Qhubekani idayisa ingidi, 10% uza kumina. Asalanga ukukunika u-10%. 10% wakho uzowuthola. Kodwa sizoqhubeka sidayisa ingidi. Kulungile. Lalela lana-ke. Sibeko njaye lokishi. Yabona mina nodadewethu uThenjiwe asimisele ukuba izitha zakho. Kodwa yini into efanele uyazi? Kusukela namhlanje thina sizophusha umshikashika wengidi. Wena uzophusha umshikashika wewunga kuphela. Khumbula-ke, akutatazelwa. Pholiwe. Pholiwe Sibeko. Phola. Hayibo bhuti, udliwa yini nga? Hlezi uthule nje ngilokhu uzongipha. Uhlangana phi nokudla kwami? Awu babe, ngisho Yini into ekubeka la? Isinkwa. Hayibo kahle. Hayibo, nabanga umsindo kangaka. Hawu ma uncisha Uyazi isinkwa ngizwa lona. ngiqhamuka le umsindo wenu. Unenkinga nami wena. Ngesinkwa. Ngesinkwa mfethu. Uyazi Njabulo, kade bengivele ngifuna ukukhuluma nawe mntanami. Ngikhathazekile ngawe. Angikuboni ukuthi wenzani. Ngibona uyaphuma, uyangena ubhizi nalo mculo wakho. Kanti ubhuti wakho ngapha yena uyazama. Kwenzakalani mntanami ngempilo yakho? Mhlampe uma ukhuluma ukuthi mhlampe ngithola into eyitoho mhlampe ngamatoho. Kunjani phela mntanami, uzame kubonakale nawe la ekhaya ukuthi kukhona imizamo oyenzayo. Yabo ma ngifuna ukuqamba amanga. Yabo nami ngiyafisa ngayo yonke indlela nami ukuthi ngithole umsebenzi kube khona nami into engcono engiyenzayo nami kubonakale la ekhaya ukuthi nami ngikhona. Kodwa mhlampe nginethemba ukuthi mhlampe ekugcineni nami izinto zizolunga. Zonke izinto zizohamba ngendlela. Okwamanje kusabheka. Ngiyakuzwa mntanami. Unesiqiniseko sokuthi yonke into ihamba kahle kodwa mntanami. Ayikho nje into ekuphethe kabi noma ekudlayo. Uyidlelwe into yakhe lo ma. Thula wena. Oh, okay. Njabulo uyazi ukuthi nguma wakho angithi. Yonke into noma ngabe yini ngikhona ungayikhuluma nami njengomzali wakho. Khuluma mntanami ngikhona phambi kwakho. Akekho omunye ozophinda ukhulume naye ngaphandle kwami. Yabo ma engingakusho okwamanje yonke into isahamba kahle. Ngiyokutshela uma sesekukhona inkinga uma wami uyangizala. Uyazi ukuthi uma ngabe kuthiwa nginenkinga ngihleli ngizokhala kuwena. Okwamanje ngisa-right. Oye ngibhodlela lo ma uzombona kahle. Ngithe vala lo Oh, mlomo wakho. okay, ngiyekile, hayi, hawu. Khuluma kakhulu wena. Kuyezwakala mntanami. Sikhulekile emakhosini. Awungena. Vuliwe. Icathulo baba ngingangena. Asale lapha emnyango. Uhlale khona la phansi. Thokoza baba. Athokoza, Nkosi. Nkosi sengawasiza ngani namhlanje? Hey, khuphula namhlanje ngizingolunye udaba. Uze nalo. Mina ke baba nguNobuhle wakwaMbhele ngala. Ngaphezulu. Okay. Yeah. Bengikade ngizocela bandla baba ukhuphula la makhosi ukuthi angisize. Makhosi inkinga yami la angishadanga. Manje nginomntwana walapha kaMthembu. Yebo ke. Manje unkosikazi kababa lo ubhizi manje lapha ekhampanini yababa lo ufaka iy'ngane zakhe kuphela. Oh. Manje umakhosi angazi noma engakhona yini ukungisiza ekuthenini ingane yami iphathe ngoba phela nobaba wayo waze wayiqamba ngegama layo leya khampani lapha eNew Germany. Wayibiza uThemba Lethu. Hayi. Ngiyakuzwa ndodakazi. Makhosi. Hayi usizo uzoluthola usizo kodwa lizokukhosta. Hayi makhosi imali ayiyona inkinga. Okay. Yebo makhosi makulunge nje lo msebenzi engiwufunayo. Ubambe la, umbathe la. Umbathe nje uphephethe ungumubuyisela. Ya, makhosi amakhulu. Hayi, amanzi amancane lawa. Ngiyaziwa kule ndawo. Uyalelo kwayalelo bala. Hayi omunye nje wamantombazane esisebenza nawe athi hayi cha impela. Lana ke ndodakazi, ngizokunikeza umuthi okugeza ngaphandle. Ubize ukhulume yonke into ofuna uyikhuluma kulo muthi lengizokunikeza wona. Khona wesichitho, udungamuzi, badungeke baxabane engizokunikeza wona. Ungagezi ngawo, uzokukhuluma yonke into khona. Uzofaka ama ubhoshe lapha emnyango noma Singaphakathi phela baba sisaba. Kodwa kudingeka amasimba noma wenja noma umuntu ozowuthunga sathi ukhuluma yonke lento uwagovuza. Yabo? Makhosi. Yeah. Bese nginikeza nomuthi ke wena ozogeza ngawo ke. Nalowo kuyena yena omaqondana nofuna ukuthi angene emsebenzini. Makhosi. Angeke usho njalo. Yebo makhosi. Hayi, Angasachithi kunjalo. isikhathi ndodakazi. Awungeke makhosi awusasuphela nje. Lo uzogeza ngawo umuthi. Oh makhosi. Yeah, mose uqede kodwa kwenza lezi zinto kwenza ukuthi zingabuyi ngawo. Yebo. Sibhekile kodwa manje itiye noma ngibolekile sisi wami. Silambile phela kumele ngihlele esibhedlela. Kodwa bazamile ukusheshisela dokotela ukuthi bengingagcweleki. Bazamile shame Nkosi yami ngcono ungabe uyazi. Ma, right? Ngane yami, hayi ngiyagula akukho right. Ukugula kuhamba nami, ngiyabona sengiyakobaba omkhulu manje. Hawu ma. Sengigule kakhulu bantabami. Kodwa-ke ngiyayiqhenya nje ngani nobabili ngoba ngikhulise kahle senibadala. Wena-ke uzonakekela u-Akho. Njengoba wazi ukuthi angisenamandla okusebenza. Ma, angizuyazi ukuthi mina ngikhona ngizokwenza yonke imizamo ukuthi ugcine utholile usizo. You are not going to die. You are not leaving us. Imali efunakala yakho uzothathwa ngane yami imali. Ma, lo 500,000 ngiyawuhlanganisa kumanje ngiphezu kwawo. Ma, uqinisile usixwayisa na. Ngizoba right ma, uNkulunkulu kuphela wazi iy'mpilo zethu. Ungalahli ithemba. Angazi ukuthi nkosi yami kobe kunini. Ngisacela sikhulekele. Impilo sekuhambile kakhulu. Ma, asikhulekele. Nqobile ngicela ukukhuluma nawe mfethu. Hawu yini Njabulo mfethu, uyazi ukuthi mengibonakala nawe lana ukuthi kuzoba kanjani, ngeke kahle. Nqobile ngiyakucela mfethu ngicela ukubona ingane yami manje sekuphele isikhathi esiningi kakhulu ingane yami ngingayiboni. Njabulo, uyazi ukuthi uma akafuni ukuthi ngibonakale nawe. Ubuyibheka ukuthi usunjani. Ngicela ngisikukhophisa kanje, bese ucabanga ukuthi wena ngoba nengane namuntu akamthembu. Hayi kahle bo wena. Nqobile anginalutho ngiyavuma kodwa lo akusho ukuthi anginalo ilungelo lokuthi ngikhulise ingane yami. Nqobile. Sizwe, ubhizi noWhatsApp impela. Nangomuntu uhleli iclient. Yazi ngeke ngize ngikunike ibonus ngikhathala wena njalo ngiqulana nomacala akho. Unjani sisi? Uyakhathaza lo mfana hayi hayi hayi. Ukhona umuntu oke wafika la washo impahla yami? Hayi akekho kodwa ukhona ufonile kwathiwa uzoziletha izinto. Inzipho inje la. Hey, ayingenze nami. Hayi ziyabuya. Unjani sisi? Uyaphila sisi unjani? Hey ngiyaphila. Yes. Hayi, eish ngiyabonga. Ilanga nje liyashisa. Awusondelela kancane. Lalela-ke. Uyazi ukuthi le nto yenze kuSibeko ukuthi uvume ukuthi athathe u-10% emshikashikeni wethu. Hhayi, angiboni ukuthi i-right. Ngoba umbonile lo muntu ukuthi besesicula, bese sifana noNkulunkulu bakhe. Bese kushoda athi baba wethu wasezulwini. Yazi sisi wami. Lo muntu lo bengimenzela ukuthi asondele eduze kwethu, hhayi ukuthi ngoba naso uSibeko vela simzama. Bengenzela ukuthi asondele abe seduzane nathi mese siyambamba. Okay. That's my plan. Yazi ukuthi indaba ukuthi sengikhathele ukuthi ngisebenzele abanye abantu nokuthi ngizwe ngabanye abantu. So ngifuna siyiphathele lo msebenzi. Yabo, sibe naleyo yinto kulo msebenzi singatshelwa ngoSibeko. USibeko nje ngokubulala nje ughost sekufanele simhloniphe. Hayi, sibadala kule game thina sisi. Yazi sisi wami, kuzomele senze iphathi lapha eUhuru. Usibeka nje indaba yakhe mina khululeka, bengimsondeze eduze and uyibambile le nto. Khululeka wena. Soyenza le nto. Yazi ukuthi uqinisile. Kodwa le party kuzofanele iorganizwe. Ya. Ngani zami? Ma. Kunomsebenzi la ngifuna ningenzele wona. Nginithembile ke nina. Ngifuna ningiorganizele iphathi lapha eUhuru. Ehuru. Sengishilo. Nje ma. Osihle bakho bathi unezinqwazi endlini. Ufundisana. Sanibona ma. Yebo. Njani sisi? Andama. Uyaphila. Uyaphila kade? Uyaphila, ukhona ngale kamereni ulele. Yazi kade kubuzula usapho. Ofika ngani naye wafika uhamba wedwa nje. Hawu loyo bebe arrange indaba zokuya ebhishi nobaba wakhe ngathi nje abahambe ngoba uyamazi phakathi ney'nsuku ungumthwalo wami. Hey, plus iy'ngane. Kodwa nawe sizobe umphathe phela usibari nje awusiqede woma la yabona ishisa kanjani nje sikhiphe nje ilanga. Awu Angifuni ngempela ukubaphazamisa into ehamba kwababili. Manje yini kodwa uyancikeka? Hayi angicikeki. Hayi bo. Hayi uyamazi nje. Manje wena ubuwenzani lapha emotweni naloya sikhotheni? Angithi uyazi ukuthi umama wamfundi wamfana. Ngalumba ngesicefe. Bengimtshela ukuthi akahlukane namphansi. Hey. Uhlanganisani manje noNjabulo? Ima, kunini ngimtshela. UNjabulo namhlanje ikusasa uyangimisa, uyangivika. Umnikelani ithuba? Angazi kufanele ngenze njani manje. Kunini ngimkhuza ngiyamtshela ukuthi akahlukane nami phansi ma. Nosihle nje bakada yonke into le mama. Hayi uright. Ushadile lo muntu phela. Ke umeshadile. Ngamiswa abantu abaphandle. Usibari? Uyachaza njena unqobile ukuthi uyena omlandelayo hawu guys. Yingakho-ke ngithi ngizoyingena. Hayi ingeneke ma. Eh ngizoyingena ngifuni kabi lo mfana. Ey sahlala bafethu ukudla lutho kufika la ekhishini. Manje awusho sisahambela usibare. Simbona nini? Yabona nje umuntu wasilana. Hayi bo, sekukhona usibali njalo. Hayi bo. Awu ngafa umuntu phela ngishisa isibhamu. Awu kahle. Awucabange nje usumalume oshani ngengane namehla blue isithi. Awu. Awu ingane zabelungu. Awubheke mfethu ngijabule uphothe kanjani. Zithini ngijabule yini? Dliwa yini? Eh hayi. Ayi mhlawumbe ulambile yabona uma wenza. Athi ngibheke into edliwa. Gawulekile. Awufone nengane yami wena usiya. Ama ngi understand ilambile. Hawu yabona ke manje shaya izinto egreen ne. Hayi. Kuyabawela manje ukudla sengizoniphakela nje. Right ema-aphuleni la. Nika yena ugimba kwezakhe. Anginandaba hayi bo ma. Ngeke phela ngibulale nxa umuntu afuna ukudla hayibo. Hayibo. Thina sibambezeli uyabona. Siyasanitize njengamanje. Babo. Obuye Hayi ngiyabona. ngeke. Ya ke madoda. Ke bengizama ukuyaphila. Lalani ke madoda. Kunesipane enibizele sona la. Sipane sesilungise ngokushesha. Sizwana madoda. Yebo. Madoda, ingidi anisizukuyidayisa madoda. Umuntu ozodayisa ingidi manje uthenjiwe nosisi wakhe. Akanjani sikhulu sami uyazi nje ingidi yona esiphila ngayo la ngaphandle. Ungangena emlonyeni baba uma ngisakhuluma ungilinde ngiqede. Umuntu esizodayisa ingidi njengamanje uthenjiwe nosisi wakhe. Okwenu nizodayisa iwunga. Ningalokhu ke nimphazamisa manje nimthole emgwaqweni ephusha lo mshikashika. Ngabe kuyezwakala madoda engikushoyo? Ah, kuyezwakala sikhulu sami. Alright, ngizokhuluma nabo. Ngizobalungisa. Kuhleke madoda. Unifanele nikwazi ukuthi usebenzela mina naye. Manje nimbona lo mgwaqo nazo ukuthi iphesente alikhandaliza la kumina. Sizwana? Kuzoba njalo. Bazeke kuyikhundla zayo ke madoda. Max. Ayikuphi phela madoda. Okay. Hayi. Khona ukushaya amanzi la. Hayi. Sishiye kanjani? Okay. Awu, ngane kamama. Uyaphila sisi? Hawu nishani mshana? Hey, hey, yes, file uhambo bakithi angisomile. Hey. Angithathe isikhwama malume. Niyaphila sisi? Siyaphila. Niyaphila bashana. Hawu makoti lo. Eh. Hayi sengifike uhambo ngane yakwethu hey. Kaze ushiye kunjani ngapho ukukhala emuva? Ah kahle sisi yazathanda ukukhuluma izinto ey'bhedayo. Nguphi umshana ngumshana? Hawu, obhale silo lena lesi. Ngifuna ngithengele okuphuzayo lapha. Yalivisa bangahlala lapha phansi. Malume. Yini ngikhona? Hayibo. Hey, uyaphila mshana? Ingangidingizela lihlo nje kanti kuza wena. Hey, mshana. Hey. Cha ngisabuza umalume wenu ukuthi ushiye kukhalwa yini ngapha emuva njengoba esela. Ah, kwakubungane nje lobo isisi angisazenzi lezo zinto lezo. Ukhululeke angisazenzi nje mfuthu lezo zinto lezo. Ya Sibeko, Ya detective. ngihlangana nezinsizwa zakho la emnyango beniphusha umshikashika. Lalela detective nje ukufika nje ungena ngimatasa ngibhizi kakhulu. Isikhathi sakhe anginaso kwamanje. Wesibeko, uyakhohlwa yini ukuthi mina nawe sinesivumelwano? And angizuhamba la unganginikezile into engize ngayo. Usuyakhohlwa yini ukuthi bonke ubufakazi bakho ubulala ighost bukumina? Hey wena ngithe phuma la kwami. Angizuphuma la, end of story. Ngicela into unginikeze into engize ngayo ngiphume ngihambe. Ey wazwa isicefe yazi yes. Bambana la. Okuyiza ubuye ukuthole. Ngizokunikeza 12 hours. Hayibo. 12 hours. Ngiyabuya ngiza la. Ngathi ukuthi amaphoyisa mina ngiwakhulumi kakhulu. Khuluma kwahlula iphoyisa. Ngiyahamba sibeke emzini wakho, qhubeka nento zakho. Hamba nawo lo grade 12. Shit. Yebo ndodana kunjani? Ngiyaphila mama unjani? Ngiyaphila. Hamba futhi esikoleni ndodana. Eh wasiza mama wakho wangibuza. Yazi namhlanje. Ufuna nje mangicela nje khulu nje ngihambe ngofuna umsebenzi eJoburg. Namhlanje laba beza unyaka wokugcina benikeza amaphosta. Awucabanga nje mama sekuthiwa yimina lo eJoburg. Hayi funda ngempela mntanami, ayibo kubi kabi la emnyango. Kodwa usho-ke Thembalethu, indaba yakho nekhampani yababa wakho ngempela wayishaya indiva nje manje. Kodwa nje mama uyazi athi ngiyayithanda okwamanje safuna ukugxila kuyona indaba yamakhampani zoyibona ekugcineni. Yazi ukuthi Thembalethu lento uyi-understand wena. Ubaba wakho le khampani oyiqamba ngegama lakho ubekade enenhloso eyithile ngalokho. Ngoba bekade efuna ukuthi le khampani iphathwe wena. Ngiyakwazi mama lokho. Wasokhuluma amagama abuhlungu kanje. Angimflathelanga ubaba. Uma uMthembu sayiphethe kahle inkampani and futhi uthola ukuthi over ngoba yena wawo nama-qualification bazoyikhulisa inkampani ihambe iye phambili. Yazi wena Thembalethu ngiyakusola ukuthi uney'lwane. Hhayi, akunazi- Kuney'lwane ey'thile ezibhizi nawe. Hhayi mama kodwa ekhaya akho akunazilwane. Nami futhi anginazilwane. Yazi into engifuna ukwenza yona njengamanje, ngifuna usathe lesiwasho lesi uchele ngaso la ntambama. Yes, sezwana. Uzochela ngazo, uzokhatha ikomishi la uthele ebhayini. Yazi bafethu ngihleli nje bafethu ngiyacabanga bafethu ngangibona ngithuleka nje bafethu. Thini? Bafethu. Yabo bafethu le ndaba anqobile bafethu noma wakhe bafethu mina sengimele ngiqale seqala ukungikhathaza. Thini indaba yakhe yakho noNqobile nanoma wakhe? Yabo mina mfethu angisazi mina ukuthi sekumele ngenze njani mfethu. Labantu laba mfethu abafuni ukuthi ngibone ingane yami. Sekuphela unyaka wonke ingane yami angiyiboni. Ingane yami ikhula yazi ukuthi eyale kaChelezi ubala umthakalo lo mthakalo yambona ushada uNqobile. Ikhula yazi ukuthi eyakaChelezi ihlala lapha kodwa ingane yami. Bona bathini ke ngona mfethu ukuthi uqala ukuthi ungayiboni ingane yakho? Mfethu basho into eziningi kakhulu-ke bafethu. Uyazi nosabele kuthiwa mina ngeke ngikwazi ukuthi ngiyondle le ngane lena and futhi ngizobamosha kulowo mndeni loyana. Bamoshela isibongo kanjalo. Bamoshela isibongo ngoba mina ngusikhosini. Awungitshela ndoda, uzoyiphatha kanini imali yami ngoba ngiyeza ukuthi nala mantombazane lana aseyayidla nendawo yakho. Kahle kahle imali yami uyibhatala nini lapha ndoda? Yazi mnumzane, ngisibawa mina nje yelokishi. Ungamangala uzwa lezi nkulumo ezwathi khona abantu abanjani badla indawo yami. Imina ophethe la. Sibeke noma uphethe la. Into engiyifunayo ngifuna imali yami. Ukuthi uphethe ilokishi akusho lutho kimi lokho. Into engiyifunayo ngifuna imali yami. Ngifuna ukwazi kuwe mina ukuthi imali yami uzoyikhokha kanjani ngoba impilo yakho Sibeke ngiyibona ishona phansi. Impilo yakho iyalimala manje. Yazi ngingakudlula into eyodwa. UsuNkulunkulu usukwazi ukubona ingale kwami ukuthi impilo yami yenze njani, yabo? Into engitshela yona yodwa, mina ophethe ilokishi lonke leli, Sibeke nje ake khepha. Lalela-ke Sibeke, ngikunika 2 months. 2 months. Ngifuna le mali yami ikhokheke Sibeke. 2 months. 2 months. Lungile ndoda. 2 months Sibeke. Ngidinga imali yami Sibeke. Ngoba uma ingaphumula imali yami kukhona okuzokwenzeka Sibeke. Ngasephandle. Ebajita mina ngibona. Kule strata ngiphuma kusona ngiphethe izinje nenkani. Phethe igolf lamagolf izinje noma kwasani. Phuma ukleve thintekile bembuze befunani. Phethe ibhova kule strata jika jika kwasani. Kule strata ngiphuma kusona ngiphethe izinje nenkani. Phethe igolf lamagolf izinje noma kwasani. Phuma ukleve thintekile bembuze befunani. Phethe ibhova kule strata jika jika kwasani. Phethe lamagova ngakhonkotha vela kuhlafuna. Siphula ikhanda emini ubona umama evala ikethini. Hlanya istanshini makangibona ngiphethe ibhobhini. Wabuza layithini kwangena umama eqhumisa isilimi. Khanda liphuliwe kunalentwana ebisibhedile kuphela ushadini. Zinja zami bese fikile akekho ngathini. Phela ithini esiphethe ilokishi clever ngathini. Thetha ubhekelani ngakithi. Thethela ama-flows ngathi ngidiliva ama-Pakistani. Ngihamba umhlaba wonke ubusuku nemini hlezi ngiphusha isipani. Thethela ama-slow vula inkundu usazogcwala ngathi. Lapho esifika khona kuhlanya ingane ngabe siloya ngathi. Kade ngiphuma kusona ngiphethe izinje nenkani. Phethe igolf lamagolf izinje noma kwasani. Phuma ukleve thintekile bembuze befunani. Phethe ibhova kule strata jika jika kwasani. Kule strata ngiphuma kusona ngiphethe izinje nenkani. Phethe igolf lamagolf izinje noma kwasani. Phuma ukleve thintekile bembuze befunani. Phethe ibhova kule strata jika jika kwasani. Ubheka sikhila kwasani. Izinje zami sehlangene many making films until you finish. Mawufika ghetto ngefinini menza uthole ufinyile. Siphusha passion, we on a mission. You block my ways. Nqonqo, Bakhumalo. Umuntu womthetho baba. Oh. Yeah, wow. So lapho umuntu womthetho. Yebo, sanibona njani baba? Hayi, zibuhlungu into eziyo, zibuhlungu into eziyo. Nami ngithanda ukuthuma nje baba ngizwa lesidumo semoto yami. Ufike nje umfana njena nje ngamjwayele nami angaze ngibone la omnyamanyana nje wangiphuca ukhiya ngikhomba ngebhamu ngihlahla emehlweni yami imoto yami. Hawu baba, kwawukuhamba kwayo njalo lokho? Hawu baba, ngiyaxolisa kakhulu-ke kulokho okwehlele namhlanje. Kodwa baba, ngizodinga ukuthi uhambe nami uze e-police station ukuze sikwazi ukuthi sifike sithathe i-statement, sivule necala kahle. Kulungile baba? Yaw, ayikho inkinga. Kodwa mina kukhona okusalayo lana. Awu, awungifanele noma wami amehlo akho noma ngiwabheka. Hawu baba. Hey, phela mama namehlo njengalaba wakho. Ngempela. Ngibuka nje, hawu ngathi aweshayile. Abantu bayefana nje emhlabeni, abantu benkosi bonke. Uyabona? So kulungile-ke baba, asihambeke. Sizoya. Kodwa manje sesihamba nje amaphoyisa. Hhayi, ayikho inkinga baba, uzohamba nabo. Aha uyaxoxa, aha uyaxoxa, andizi. Aha uyaxoxa, aha uyaxoxa, andizi. Aha uyaxoxa. DJ Kevin the one that does it. Hola, hola. Oh, can you feel it? Yeah! It's not the person. It's not the way. It's not the person. It's the memeza. It's the memeza. Aye. Alright, guys, are you ready for me? Let's go for boyfriend. Do we have single ladies in the house? Yeah! Boyfriend City 5, 4, 3, 2, 1. Yo, sure, yeah. Laphuma khona sonhlavini zamasosha fele empini, chitheka negazi emini, lezinja zithi ugavini. Uphumaphi wena? Uphumaphi wena? Uphumaphi lo? Uphumaphi lo? La ngiphuma khona sonhlavini zamasosha fele empini, chitheka negazi emini, lezinja zithi ugavini. Uphumaphi wena? Uphumaphi wena? Uphumaphi lo? Uphumaphi lo? Look, I'm ghetto, can you feel me? Phakamile lokishi makufika i-feel, yeah, we kill them. Singena la ngangenwa khona, siphumela ngaphunywa khona. Yeah, awusidli beef lakho uchephisi beat lakho upholoni, sinjengenandaba zikulanda ucashe emva kwepulpit. Wasusa uzomela ukuze ubheke nanemphumela. Isilima sasemkhumba nama-unstoppable, untouchable, invisible. Tshela ungamelana nami, cha, hamba ulanda abanye. Cela ungayisuhlele emgodini. Phakamisa ikhathi khitho Christ nensimbini. Uphumaphi wena? Usenobani la enhlekho uzodalani la? Awuthi ngikhutha apha ekoneni, ngithi ukuphenduka kabili lapho. Mfethu, ngithi angizoncoma, azocula kamnandi. Hayibo, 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 hayibo. Sethami, ngiyabonga. No mfethu, iphimbo lakho lingihlaba ngaphakathi enhliziyweni. Ish, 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 umuhle mfethu, nesithunzi, uyathandeka and ngikulo umuntu engimdingayo empilweni yami. Singashaya iphuzo kancane la? Eish, sorry, ngihamba nabazali. Next time. Right, nomthandazo mangikwenza. Hayi, namhlanje ngeke zange ngicela zo masithole. Bengizobona wena nje. Ngoba ngiyeke ngakhuluma nendodakazi yashe ngokuhlanga empilweni kuwe. Khona kunjalo babukhumalo, angiphathekile kahle, ngiyagula impela. Iqiniso lelo. Awukezwakala-ke Masithole nkosi yami ukuthi awuphilile kahle. Nje kuyasho nje ingane ukuthi hayi cha uma uvele esibhedlela kade uyobona udokotela. So-ke manje Masithole ake sibuye la la. Mhlawumbe khona okunye ukuvuhlela kona ufuna ungitshela kona. Baba ukhuluma ngani makhumalo manje? Angiqondi ukuthi bakhuluma ngani, angikhanyisele baba. Cha ona Masithole akukubi kakhulu. Ukuthi ngithe mangibheka nje ingane lena ekade ngikhuluma nayo amehlo ale ngane afana kama wami kanjani. Hayi uma wami nje eyidlalele. Ngakuyibuza mhlawumbe khona nongifihlela kona mhlawumbe wangasa kusekhona isikhathi njengoba thina nawe uyakhumbula phela lezi zinto zobusha esadlula kuzona. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi khona imbewu eyasalayo. Hayi. Uyabona nje leyo baba Khumalo. Angiyazi uyithathaphi. Angiyazi uyithathaphi leyo. Eyengane nje ingane ziyafana zonke baba Khumalo emhlabeni. Nami nje khona abantu ekuthiwa ngifana nabo ngingaboni bakhona. Leyo nje hayi angiyazi ngiyayiphikisa impela futhi nje ngiyayichitha into engekho. Yabona njengoba usungibonile ukuthi ngidla cheese. Hamba utshela uma wakho ukuthi mina ngibuye. Ngizobuya ekuseni. Sabuka becule la. Ungazoniphambanela wena sihamba ayikho into enifundekela ngayo. Usilima wena uthula nesiyabani wena mama ziboy omdala kanje awumiye ngani sihle. Ungangishaya. Wazothi ngayabos wena ubavela wena. Nendoda kwenzakalani hawe? Ngiyabona. Siyakubona kwenzakalani? Nendoda uyaqoloza. Izanibhosi yenu lapha. Izowenzani? Kanisa. Yeke. Lo muntu lo ubaluleke kabi kule ndawo. Wena cela ungiphumele la. Indawo yami yokusebenza le. Asihambe wena sihle. Ngithe ngiphumele. Indawo yami yokusebenza. Wena tshela mina kanti wena ukhuluma. Wena tshela mina kanti wena uphuza. Wena tshela mina kanti wena ukhuluma. Wena tshela mina kanti wena uphuza. Wena tshela mina kanti wena ukhuluma. Wena tshela mina kanti wena uphuza. Wena tshela mina kanti wena ukhuluma. Wena tshela mina kanti wena uphuza. Mawudlula khona uziphunga lenyama landa nesikorobho ngoba sichitha notshwala isiphithiphithi bheka siphethe abantwana piyano liyaphabaza jive ushone phansi mawungena sobho sizokuthuma ama-ice mawungena sobho sizokuthuma ama-dash.